Ungijwayela kabi ninokhathithi ukuthi ni uzokhuluma indaba yomcimbi, uthi mina bengihamba ngincetheza la kuwe, ngincetheza la kuwe. Angincethezi-ke mina, nawe uyakwazi lokho. Khipha istatement uxolise lokho, noma ukhiphe lo khathide angabi khona kuleya mcimbi, ngoba mina ngiyeza, ngizobe ngiphethe induku ziwu-4, ngigibele esiteshi ngimphosele zikhale noma ama-gloves. Ukhathide usengijwayele kakhulu kabi, kanti vele ngimcuphile, ngifuna ukumshayela ngithi ukhuluphele, akayilutho untshatha umphuphe wokugcina. Ngifuna ubuke ungena kwama-stage, ngiyithulele nje, angizubagovuza mina abantu. Ngithi hey, woza woza woza, come to nishani nishani, ngiphamiseleni izandla, niyangithanda. Khohlwa, ngifuna ukuthi nginithushu, ngifuna ukubuka umehluko phakathi kwami nokhathidi etohoza, mina ngingatohozi. Ayikhale president wamabhinca-ke, mina kuzoke kubonakala umhlola. Wena uqala wena ngibhebisa wena ukuthi wena wena umnikazi womcimbi, ngoba niyengijwayela kabi nobubi.